And Sibonile, Ismail Entertainment is growing. Inkinga ngihlaliswe ngike nazi vele. Kwenzakalani? Siyancipha instead. Mngani ngiyaphuleka lelo. Sondezi mic kwenzakalani? Sondezi mic. Angithi uyabona siyashota mara wena uboni wena usibuza ukuthi wasishota. Hawu, uSmile ngosobalile ukuthi abantu bayelena babhiza abantu. Lana kuphuma umuntu eyi1 kuphela usikarelisa. Okay sure. Ngiyose mic. Kuphume bani? Phume bani uyoshilo ukuthi Kuphume uJanuary. Ngoba singuFebruary. Yo! Hayi. Yeah? So sayamizi next. Okay sure. Hayi when it's nasingasekho ngcono nakuye naphuma so Sharp.